indlebe ukuthi ngempela kudingekile ukuthi umuntu wesifazane oshonelwe aze afake inzila, ngoba mhlawumbe cishe kubalulekile ukuthi ngaphakathi inhliziyo yakho isuke izilile kunokuthi ugqoke inzilo. Mina ngikubone sengazuthi uma ugqoke inzila ungazuthi ukuthi ngiboneni-ke ukuthi ngishonelwe madoda, sengazi seningabuya-ke nizongishela, yabona, angazi. Kodwa-ke mhlawumbe cishe mina ngikubuka kanjalo, ngenzeka ukuthi akunjalo, kodwa ngeke ngithi kholelwa ekutheni nangubhuti ekhala ngokuthi ubona yena engazi usuku usu-advertise ukuthi wozani nizongibona ukuthi mina ngisanandoda sengidinga enye ngokubona kwakhe. No, yini ekuphambanisa, yini angasho ukuthi kusuke kutshengisa ukuthi akungasondeli indoda, ngoba ukuzila ngenhliziyo usukungakhombisi lutho. Ugqoko sokubonisa umuntu kulabo abantu abasazi isinto ukuthi akusondelwe eduze komuntu osuke ezilile, ngoba usuke uzoyijathisa ibhadi. Asingakuphambanisi ngoba lo muntu okhuluma kuyamuza ukuthi uyasazi isinto, nedwa ukuthi into esihlubo ngoba uma umuntu ade ezilile sisi, uma sekufika sokukhumula kunezinto ezenziwakho ngenzilo okukhombisa ukuthi usiya kukhipha ukufelwa. Uma ungazilanga kukhishwa kanjani? Kuthi uma kuthiwa kubulawa into ukuthi uyagezwa, into egezwa kuyenziwa kanjani inhliziyo leyo ubhuti ayishoyo? Ngoba ukuzila ngenhliziyo kungaba right kubantu abakholwa lokho, kodwa umuntu okholwa esitwini kumathi ukuthi ayifake inzilo, ngoba inzilo isuke izokwenza ukuthi wonke umuntu odinga sondele kuwe kufanele ukuthi lo muntu ngiyakuye ngokumhlonipha nokuthi akufanele ngimphathe kami, ngoba akufanele akhuluma ashawode amemeze enze zonke izinto ezenziwa umuntu osuke engagqokanga. Uyazi ukuthi umuntu mengezogqoka ebeshonese angakwenza ukuthi enze noma yini, ngoba usuke wena umuntu ongazi ukuthi ushonelwe engakuboni, ungaboni na ukuthi umshonelwe. Kodwa ukubaleka kwami ukuthi ngibone ukuthi hayibo ngoba uzilile kodwa ngasilinde ibe ngithe eTexini kwakungavumelekile ukuthi umuntu mezongena eTexini ezilile ahlale lapha phakathi kwabantu, ubehlala eseback seat emuva. Uyangenisa kwamdela isikhalo uhlala emuva eback seat ngoba kusuke ngafuna ukuthi ahlale la abantu bekhona khona, hayi ngoba umuntu usuke bandlululwa. Kunezinto ezihlonishwa, kunezinto ezifile esisesintwini egcine sezilimaza izwe ngalokho ukuthi gcine sesithi hayi kwakuyini kwakudala lokhu, kwakuyini kwakudala, kanti kukhona into abantu abadala babeyenza eyayilungiswe ekhaya kuphilwe, thina sayibona njengento engekho lafizwe. Manje inzila mangigqokile ayimsizi ngalutho vele lo muntu ongasekho, iyenzelwe mina lo osakhona emhlabeni. Angithi uma uzofika ukuhlanjwa sisi, kusuke kufanele kwazi ukuthi kuhlanjelwa bani, ubani ozilele lo muntu. Uma uzosuka nje ungazili bese sithi siyogeza ini, ngoba ukugeza ukususa idwethu lezokuyifakile seziyogeza ziyoshiswa. Sekunembuzi esuke iyobulawela lo nkosikazi, makunenkomo esuke imele ukuthi khona okufanele kwenziwe, kufanele iyoshiswa noma iyofaka emuhumeni or iyoshiswa. Kunezinto ezenziwakho uma kushinzila kuvele kuthiwa letha idwethu siyashisa. Kunezinto ezenziwakho kunkosikazi uma ngabe beganile, uthathwa amanye amakhosikazi ahambe naye ukuthi uthathwe leso twala leyo mbuzi kuphunyelwe ngaphandle iyokwenzelwa le ngaphandle, kuyokwenziwa lento ewumuga waleyo nzilo. Uma kungazilanga kwenziwani kuwe? Sanibona wethu, ayivihlupha-ke le nto yamafa. Abantu balinda nje kushone umfowabo noma ubhuti wabo bogijima bayohlukumeza lowo, ungazi ukuthi kwenze njani. Ingakho engazi ukuthi uma ngabe isishonela indoda yakho, uma especially nihlala kubo kamfana, ngafanele uvele nje uhambe as early as possible ubashiyeka, ngoba vele nalo wawufunge naye usuke engasekho. Ngaphandle-ke muhlala kwakho-ke akho muntu ongakuthinta. Thola ama-lawyers akho nje uba uyidefende ngoba banesicefo. Usabele lo mfana kaButhelezi, ngicabanga ubaba uNgobese ngokusikhumbuza amasiko ethu, ngoba ngathi sesiwakhohliwe amasiko ethu, ngoba phela amasiko ethu azimpande zethu. Uma sikhohlwa zimpande zethu asazi la siphuma khona. Engisholo ukuthi ngifuna ukufakaza la kubaba uNgobese ukuthi uqinisele mayithi indoda izila kancane indoda, ngoba phela umuntu wesilisa nosifazane akulingani, kwadala uNkulunkulu lokho. Ingakho wathi indoda ilikhanda, umuntu wesifazane umqala. So-ke ngifuna ukusho ubaba uNgobese, sibonga kakhulu baba ukuthi usikhumbuza amasiko ethu, ngoba hayi impela sesiwakhohliwe. Ingakho emhlabeni kunje abantu sebezenzela into abayicabanga ngesikhathi esithandwa yibona, sebenza izinto ngendlela ey'funa bona,
kakhulukazi futhi kubantu besifazane hhayi bayazenza shem into zabo. Siyabonga nje babe ukuthi usiqondise njengabantwana abancane abalahlekayo. Ngathi ubhizi ngalo. Hhayi abantu besifazane babuye besidukise kakhulu, kakhulukazi la komama abazizalayo. Hhayi manje indaba kuthiwa thina sithanda izinto thina sesenzeni uNkulunkulu indaba into ebhede komhlaba kuthiwa idalwa abantu besifazane. Sisasiqinisekisa ukuthi na umuntu wesifazane ubalekile kakhulu empilweni yekhaya nasempilweni yomuntu wesilisa. Uma uyindoda ungena umfazi usukungelutho. Ngiyaqoqa ukusho kanjalo. Mhlawumbe fanele ukuphinde lokho. Uma uyindoda ungena umfazi kube sekubonakala kufanele ngabe unawo unkosikazi usukungelutho. Ngoba ngesizulu uma umuntu ezoshona engazange aganwe akazilelwa ngoba engekho umuntu fanele kuze kube umama lo mzalayo ozilayo ozilela ingane yakhe wayizilela umyeni usezozilela wena hayi ukuthi awubanga nemali. Siyambona umuntu ozamile ukuthi afuna lokhunja ukuthatha umuntu kwasho ukuthi amandla wekho kodwa mumba umuntu ukuthi kufanele aganwe ngoba ukuganwa kwakusho ukuthi uyindoda kufana nomuntu ukuthi mayisebenza ngesizulu kwakuba ukuthi umuntu uthenge ekhaya inkomo kubona ukuthi lo uzokhula beyindoda. So nje asikumele ukuthi umuntu wesifazane uyena umuntu oyiqiniso lekhaya. Uma uzokwakha umuzi bese uthi uyohlala lapha vele ngisemzini wami uwedwa indoda akusiwo umuzi lowo. Umuzi umuzi ngomuntu wesifazane. Yeah. Ngibingelela msakaza. Nesihambeli sakho lapho. Ngisacela ukubuza lana. Angitholi kahle. Uma ngabe ugeza ngabe imbuzi le engigeza ngayo iyaya yini empetheni noma iyabulawa nje kuthathwe leyo nto edingakalayo yogeza. Ya ngicela angichazele lapho nje noma mhlawumbe ngiyaphuma kwi-topic kodwa ke bengisacela ukuthi angithele nje phalamuzi lapho. Ngiyabonga. Ngiyacabanga usiyangena ngoba ukugeza konke nolokugeza lokho mawuzilile and so forth kuyahambisana. Yebo sesiyahambisana ngokuthi ngoba umuntu mayisuke ezokhipha inzilo kufanele ukuthi uma kuzofika isikhathi sokuthi ugezela umyeni wakhe kufanele kube ukuthi imbuzi iba khona lapha esangweni or lapha egcekeni bese kuyempepeni kusho ukuthi uzokhumula umakoti namhlanje. So ubikwa empepheni kuzokhunyula umakoti namhlanje akuyimbuzi emsamo ngoba leya mbuzi kahle kahle ukukhumula isuke yokwenza into le ayidliwe makuthi kukhona izalukwazi ezileni umakoti endaweni yangaphandle sokuthi ibona abazoyidlela lo nyama leyo mayisala iyambeli yagqitshwa lapha ayiyi emsamo ngoba imbuzi yokugeza ithunzi ayivumelekile udliwa zingane encane nabantu ayikhaya. Shuthi ayidlule empepheni close. Ayiyi emphepheni kuphela bese ibase sangweni noma ibese egcekeni lapha bese kuyobika ukuthi njengoba nibona lembuzi esihlabakho akuna izokwenza lo msebenzi ukuye emphepheni kuyo report ukuthi ningabona ihlaba imbuzi kungazeke ukuthi kwenziwani noma ngabe ikuphi ukugeza. Hayi yazwakala mqungebe asikoqeke kwanamhlanje isikhathi asisavumi 5 minutes to go before top of the hour izindaba seziyeza nophila kaduma but sesivala nje mqungebe utholakala kanjani? Ngitholakala lapha ku Facebook, Instagram, ku YouTube uDr Ngobese na ku 078 191 1010 078 191 1010 072 27 68936 ya WhatsApp zonke le number. Amen. Dela kubusa wena wadela ukubusa waqoma ukuhlupheka. Qongo mageza ngobisi amanzi ekhona. Let's prepare for the news.